Yo, what's up, YouTube? Yes, this sir. is Senza Basani. We're back with another video, another reaction, another YouTube, another bang. So it's your boy William Tiger. And Midnight Crisis, And back with nice. another video. Vandaag is baby Cheetahs Bastard. CMTV. Wat bamthola pa amarabo emakuleni. Asobona asibonini bafethu. Without Aye. wasting time. Let's get to it. Mega pawns, they won't give me Phethe umdala ngiphethe naba pawns. I'm the trap king of cigars. And she sucking on my pipe, but uphuza amanzi, yeah. Baby funa ukungibeka pawns, they won't give me Phethe umdala ngiphethe naba pawns. I'm the trap king of cigars. And she sucking on my pipe, but uphuza amanzi, yeah. Baby funa ukungibeka pawns, they won't give me Phethe umdala ngiphethe naba pawns. I'm the trap king of cigars. And she sucking on my pipe, but uphuza amanzi, yeah. Baby funa ukungibeka pawns, they won't give me ngiphethe umdala ngiphethe naba pawns. I'm the trap king of Siyadake omunye. So benizothenga nemakhulaza mina ngizohlaza wena ke. Abezobha amakhondom mfethu. Oh, okay. Jam. Okay. Uthenga amakhondom. Okay, boyolungisela umamazi. Oveyazi awusistera into zakho. Into zakho. Lazi ya sesebusuku. Into sami. So uphethe zingaki? Hayi yatrinyana. Sisibani usho boyisha 3. Inyani yoshaya 3. 1 Nokuthethi ngoba nginathunyana endlini mfethu. Nginathunyana lapha endlini. Yeah. Oveyazi alisena. Na yakhe. Sile lo. So udinge isupport ukuthi azazobona ukuthi sikubhadile. Ay, mina ngihambe kaje. Angithola ngathi kwezama. Ekanobani tozi. Udlamini abayeka. Utashaya. Udlamini akazingeni ezecheaters. So ushaya abafazi. Ushaya abafazi. Kanti ustot yakanga. Ushaya abafazi. Yo, what it is, everybody? What's good? I'm the real Nizzy Nasmik Games. Yeah, simboni. Nisebumnyameni be welcome. Melentoli light itu. With the Hennessy Skimsa host Lalela, bringing to you the freshest, the latest, and definitely the happenings of Cheetahs Busted on CMTV SA. Now, this is where it happens. You can definitely catch us on all social media platforms: Facebook, X, YouTube, and of course your Instagram, because it is what it is. Before it was what it was. Guess what? I'm not alone. I'm with the one, the only, the mini, and of course you're a black sinner, because it is what it is. Before it was what it was. This is Okala Zoshiba Tetema. This is Abagula speaker, and it does not end here. Dunk is the place to be. Black sinner. Let's go meet Let's up. go Cheers. Yes, the one and only Hi. How's it? Welcome to another episode. My name is Nizzy and I'm from CMTV. Like What's your name? I'm Fizile. Fezile. Nice to finally meet you. idayile la. angazi kuyenzakalani ubumnyama. River Selina ngiboni la ngathi idayile. Bayloyi. Meet you. Yeah, nice to meet you too. So, Fezile, uthi phakathi kwakho nomuntu wakho uzikhipani? Umuntu wami ngijolele nesangoma so angazi kwenzakalani. Uthi yini wena? Umuntu wakho ujana nesangoma? Maya ngaze ngifakele nezinto nami. Njengale. So, lelo sangoma lelo uyalazi? Yeah, obviously njengoba thu actual uyangicaba. Umuntu omaziyo, maybe umuntu asekazi or maybe awumazi ukuthi ubani? No, umuntu osekasi. Ucabanga kanjani? Ngicabanga kanjalo. Okay, and then nini into eyenza ukuthi ucabanga ukuthi umuntu wakho ujolana lelo sangoma lelo? Angithi ngiyababona bakhaphana. Uyamcaba. Khapana nesangoma. Ayibe ngizovela ngibaleke mina. Bekani emakhoneni bayathengelana lawo masimba. I don't know. When okay, so uma bathengelana lezi zinto lezo wena usuku kushuthi wena umsebenzi wakho yini? Bamgcoba amafutha. No, phela ezinami umjide ngiyengazenza lezi zinto ensayizini yami. Ukuthi vele Phuma kuye. ngiyabona ukuthi kunjalo bayajola. And then uqale nini ukubona lezo insolo lezo? Man, lately, in weeks ago, I can say so. Okay, and then yini into eyenza ukuthi ususpect leyo nto leyo? Maybe because abasekasi basivayela bodwa. Bheka la sengiloye. Ayi sisom lapho ke angeke ngisho kuningi.
Okay, so kusho ukuthi wena ukho sure. Mhlambe kumele ngisibuze leso sangoma. Okay, anonyakuzwa fezini. And then nijolo isikhathi singana nomuntu wakho. Singa 6 months man. Acho nina 6 months. Bese ushawela isangoma. Chomu uyadlala wena. Exactly. Wena kahle wachitha. Kanjani? Abachita ngawo. Okay, so you guys have been dating for 6 months and then isangoma liyakudlela. Shuthi wena wenza kancane mos. Straight. Hayi msho ukuthi semele ngithenge kama Viagra ngenze. Kusho ukuthi dinge Viagra. Inkinga yakho alivuni. Kakhulu nami ngibe free. Yabo. Okay. Alright, so manje ke fanda ufuna ukwazi ukuthi vele kamampela bayajola or maybe bayadlalisana. Correctly. Okay, and then izokuyenza ukuthi ufile kanjani? Siyeke. I think ngalala nakahle busuku. Yo. Ucabanga kanjani? Yes. Okay, so because bobabona before Sumsuma. Absuka man. Suka wakhe hayi why? Sesright besithi Asafuna ukuyibona le hayi. into bengakulalisi leyo. Ya bengicabangisa njengomuntu uyishana. Okay, so just tell me a little bit ngomuntu wakho umuntu onjani so. Umuntu okind. Enhle kulewa emayikhuluma iyajive. Yes, I can say so because my siyafundana satshelana nokuthi yini angayithandi nami ke sengiyazi ngayo but lately njoba sengibona kunalesangoma sakhe I'm completely doomed. So do you think ukuthi maybe the sangoma was there before you? Maybe? Sebabuyelene. Yeah, ngicabanga Is kanjalo. that what you think? Yeah. Mangathola ukuthi vele ke it's like that uzoyenzani? No, muntu wami I think kumele kuliwe if I have to. So uzomlela umuntu wakho. That's what you say. Yeah. Anyeke iphelele lapho nje. Ngeke iphelele lapho nje sorry futhi. All right. Asibangene. Asibayi. Butam, Khala nezinto. already. Hayi cha ngi ready. Okay. So silindele phone call ke ezophuma kuMadzetse. Nanga yi. Both sides. Hayi mfethu. Yisayide linye lo muntu bekabheke ngayi. Nanga yi futhi. Enhle kona bakenzeni wena? Yikho ngithi akaphume kulesangoma. Amadzetse azositshela ukuthi ikhambani sibone ukuthi siyamthola umuntu wakho na. Okay, akunankinga ngenzwe njalo. Awuthukanga ukuthi bazokuthakatha amaqodo ukuthola because uthe isangoma. Hayi ukuthakathwa ngikholelwa khulileka nje. Serious? Serious. Mina ngiyasaba Hayi, awuthami. Already mfethu. Usaya nawe Mina boya ngazi ukuthi yini ngale out. la kanti bayigwala Boy both sides. befuna ukuyigcwalisela straight kuthi wena usijwayela amasimba. thakathiwa yazi bazobona mina bathi uzenalo yasisi loya bese bayangithakatha because of indaba zakho. Hayi lutho ngeke uphethe mina wena ungakhulileka. Ngikhululeke ngomuntu wakho. Wena ungayibika njalo. Hey mfethu asilinde ke silinda Madzetse azosifonela bafethu zizokhala ke manje izoshuba like kusebusuku it's dark guys it's very dark automatic and njebe. nazo ke the phone call that we are waiting for azikhala Intsheba isakhuli lapha. Ya isakhula hayi unu. Bathini bona? Good and you? I'm good as well. Okay, we did the investigation 3 days ago. And you're we've been following them up. Okay. And yeah, we've managed to get them. Right now as we speak, Basemakuleni. Yeah. Okay, do you know what they are buying maybe? Hayi 14 manje. I'm not really sure. You're not sure. Ngibona abantu basemakuleni. Dog. Okay. Yeah. Alright. Cool. Siyeza Tete, thank you. Uyasibona Tete lapho Sharp. wayibuza iquestion yakho. Uzoba suspicious ukuthi manje. Are you ready? Ngikhulilekile ngiready. Ne? Yeah. And then I hope uthi anyeke uzolwa. Mara me Dlamini the one and Mr. Nose. Ayikhala. lulwe vele umuntu wakho mfethu. Akumele ngile umuntu wami uyibeke kahle nje. And cabanga phela kusho ukuthi umuntu wakho bamshaya ngekhemi. Hey, njoba ngishilo ukuthi angikholelwa kulezi zinto then it's a problem. So ke sibona.
So let's go. Shy motor boy. Skipani lezi. Fika nje emakuleni manje. Mele nje vele ukuthi qa sisemakuleni. Sesiphumile. Abenjani abafethu? Hayi. As you can see, amatsetse sewashilo. We don't wanna see. Awusise phambili mfethu. Nihamba na slow. Skip this thing. Nasi skim se highest azikhali, azitetem. Okay, let's go. Sasibonisa indlela. Okay, let's go. Yibo laba ne? Asa, let's go. Asamba. Come. Semotweni. Akusuyi umuntu wakho lo. Sanibani? Sanibani ninjani? Ngiyaphila mama. Ngiyaphila. Puta Hayi right. wena sangangithatha kanje wena. Yebo Puta. ngiyakho. So uyi umuntu wakho lo. Wena son. Yebo sangoma. Baby girl unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Umuntu wakho lo. Umkukelane mfethu. Mo, yeni. Yabo mawuphapha. Bheka soyaflya manje. Mara ngakayenzakalile. Ngokufambisa moya. Bekumele bayirelaxisa sebayayiflyisa for what? Yeah, umuntu wami. And then loyana. Naye umuntu wami. Naye umuntu wakho. Yeah. So okay. So abantu bakho boyithu. Yeah, abantu bami boyithu mara lo uyazi ukuthi wenzani ngithi. Ubani? Yena lo. Lo wenzani lo? Uyazi ukuthi wenzani. Fezile. Xwayela. Bathi wena uyazi ukuthi wenzani? Xwayela wena. Mayachi. Bathi wena uyazi ukuthi wenzani? Ayikho leyo nto leyo. Kanjani? Ayikho leyo. Butwami. Uyamazi ubuti lo? Angimazi lo. Ethe kuzipho nesa. Awumazi? Angimazi mama. Athi umuntu wakhe. Athi umuntu wakhe. La bethe go hama. Yabona manje. Nawe nje yazi. Yeah, ilo Sharon Paisi sa. Nawe kanti wenzani manje? So wena uyakholela ukuthi umuntu wakho udla ngapha nangapha. Mfethu. Yabona. Asister yami. Yeah. Amdakwa le nto. Yeah. Bengazi. Baby girl. Yeah. Straight. Like udadla umkhaha. Ngifuna ukwazi ukuthi wenzakala Ngala nyamala masekafika nabantu. Okay. Umangalani isitshelo bani lo? Wena wenzani la? Nyama, that's why ngikuhlaba nami. Wona mntu Maya masochita. Umdlapili. Maya masochita. inabuya. So wena uyashaya. Wayengifikela nabantu. Maya masochita. Uchaza ukuthi. So wena kushuthi nawe ke wachitha because yena uthi uyayazi into yenzini. Ayikho leyo. Na ngakucacisela. Okay, ubhuti uyirepond yena njengoba Sokhuluma mina nawe Wena sami wena. sokhuluma abantu. so benizothenga nemakuleni. Hlaza mina ngizohlaza wena ke. Abe ngizobhama condom mfethu. Tango straight boy. Yeah, Australia ayile nale. Oh, okay. Jam. Buzo, okay. Uzothenga ama condom. Okay, boyelungisela umamazi. Yeah, la sister awunto zakho. Into zakho. Da, yabona kumnyama. Awu mfethu. Bona nawe. Lazi ya sesebusuku. Bayadlela out yami. Singavuma ngiyabona. Umuntu wakhe. Manje uplomile like relax. No man, naye ngiyambona ukuthi ngazathi into afuna ukuzikhethela. Sure. So okay. Yeah. Uyitholile change yakho zange wayithola change yakho. Chechama ngaza sister. Job. Ama izinto zakho zona uziphethe. Hayi. So uphethe zingaki? Hayi be atrinyana. Sisibani usuthi boyishaya 3. 1 Nokuthekuzeli ngoba nginathunyana edini mfethu. Nathunyana lapha endlini. Yeah. Obviously ngizobona. Senizobona vele ne. Mamazi. Oh man, wena sanuyini. So okay, uba nongcono phakathi kwalona lo. Wena sanweni. Nangu umuntu ongcono. Lo ngi right ngaye. Umtshelile ukuthi right ngayo phezulu. Ngikamtsheli. Into angibhora ngayo ngilethela abantu futhi. Mtsheleke manje nawe. Akanjani? Ungilethela abantu wayengiziki straight. And ngizobathi ubhutamisa ngoma. Hayi sister enhlekeshi. Sister sengayichaza ngoba ngumuntu kind. Hayi cha sengabe ukuthi mabashadeke bebe right. Bashada wena bozomshada nini? Bona babe right. Wena bozomshada nini? Mina ngizobona. Uzobona. Famba moyeni. Ambhekise phansi lapha. Dawukhala. So baby girl,
And usithethela nesikhathi kuyabanda. Usithethela nesikhathi labantu. No mamela. Angeke ngikule mamela. Wena songaqhubeka naye. Ntwana bebayishaya ama round ayi 3 baphethe ezi3. Manphuma. Asiphetha ngikho manje. Baphethe ezi3 bebayishaya ama round ayi 3. No, hayi bona bayowasha ama round obayi3 bakhululeke. Baby girl. Yebo. Uzela nekuta. Ugayi wakho umenzani? Ngiyemenzani kanjani? Like njengoba uyamshiya or like nizoyixoxa Akanginelisi nokunginelisa vele. So alright umuntu wami lo. Yeah. okay Ntshita wena ushaya baby girl ngekhemi Ngishayanga ngekhimi. kuthi afike ku Hayi impatho sister uPrunyatha kana mpatha ngiyambona. usebenzise kuphi umuthi Umuntu wena style. Ayiyambona nana mpatho. yeah Hayi ukuthi usebenzisa umuthi mfethu. mara ngithi bayasho ukuthi vela wena uyisango Yeah ngisona sisi. yeah so uyalapha noma uyaphula Ngiyalapha mpilo. walapha phezulu Cha ngila kwempahla angeke ngazi lapha. yeah Kahle kahle angeke ngazi lapha. anyeke wazilapha Eh. so manje Kumele nje nempatho yakhona Yeah. mama ngitshele exactly. Yeah. Mase siyaphakathi khona. bekungana khemi phakathi Bengekho mama. bekungana Even no one that's why akushayi. Ukushayeke. Angilidingi nokulidinga. Babayekela lo cherry uthe uyamiyeka mos. Wena sanje ukushawa wena. so bekungana bheka mina ngedwa Hayi bengekho mama. Cha ngise. so wena mawubona ukuthi okay umuntu wakho ngathi uke wadlalisa ipuphu nasina ngapha Uke wangitshela nje ngendaba ecishe ifane nayo nje ukuthi uphuma ku abusive relationship wena sangikushawa. Alright. so uyamiyeka vena kanjani Hayi my sister, mina ke cause ngumuntu Akuso umuntu oyenzani phela boyenzani my sister manje. Tanko ushawafazi. vele ke ungathandi into eziningi so anginawo Ngike man. usha abafazi. Utashaya wena manje. so ushaya abafazi ushaya abafazi Ewasho. kanti ustot yakanga ushaya abafazi Hayi leyo angiyazi. Awazi. Hayi lutho. baby girl was ngifuna ungiconfirmele wena Mina phuzwa baba. uke wakushaya Yeah. yabona ukuthi usini ujwayele Yeah. yabona ukuthi usini Eish. so Yabo le ishale. Wena Yabo uyamshaya nokumshaya. Slim. Avani ushaya ama round wenu bafethu. Vayana umshaye umenze kahle umbeke swami. uthe wena umuntu kind mara wena ushaya abafazi Ushaya nje wena. I know I my sister manish. Support nje le mina. manje amadoda ma ungakushaya uzoyenza njani Nje lento ngivoma. Kade ngishaya my sister nami sengize ngakwazi nokuyilwela. ukwazi ukuyilwela abafazini Kuphi? No man my sister ungayibeki kanjalo. no mari lento isho uthe kade ushawa No. and manje soyakwazi ukuzilwela Start down. Start down. mama baby Bayeke Dlamini, bayeke Dlamini. No, bayeke. Ile to ile ukhaya. Mshaye la, mshaye. Mshaye baby, mshaye. Ana sayungiyeke bethu ngivomele nto manje. Yeah. so uthola Ukusilethela abantu, mshaye baby. beka kulethela abantu abanjani awungixoxele Njengani so why angiziki mayi1? buzokhona wena benizokhona ngithi uyakushaya benizokhona so Bekuzobonakala khona usile lo. so udinge isupport ukuthi azazobona ukuthi sikubhadile Hayi so hamba nayo. Yeah, ngihamba naye vele. Ufuna wena. Yeah. Wena son. Wena. Pinyas. Kela kuvoma wena. Mvome. Mvome. Amvoma mamba. Ukuvoma. Akuvoma. sona sami Voma sanyas. uhappy ngalento ebona Ya ngizele kuqa wena. are you happy Khona vele kenzakale ngenye indlela ni. yeah But I think ku right dala ngishaya lo. serious Yeah, uthola intanga zakhe. Uthole intanga zakhe. Sure. was awuthiyam Voma. ichayile Ayichayi. nali mamazi lakho Hayi chayili Ichayili. Lo muntu sekayikhethela. sekayikhethela
Manje inhliziyo yakhe izophola kanjani? Niziyezwa lento kanti yini? Awuna emotion. Kanjani? Ngiyabona ukuthi Ayancipha ne? Ayancipha ama round. Sekuphenyekile futhi. So yavaya vele. So uyamyeka? Uhamba nemamazi lakho? Mamazi babayi ke. Ube right. Sure. Ibonile. I hope nimfake ebhasini, nimfake nebhasini nathi ukuthola umoya kancane because ushaya abafasi. Awathola intanga zakhe ke. Namhlanje. Zikhalile, zitetemile, zibe ku loudspeaker. I'm the real Nizzy Nasmic and this was Soweto. This was Soweto. Ila zikhala khona, azitetema khona. Lazi ku loudspeaker ke bafethu. Azikhali, athe ama round ayancipha. That was the place to be, asabi. Danko CMTV. Ngimoshile ngicedile nehamba. Ngitholile episode and great. Athi abantu sebayivomile. Sabamvumi. Ngiyananda. Mina ngi out a grand. Makubonile. Uzovuma sana. Zokudasta. Sekumele bamkhiphe lapha ekuvomeni. Yabo mawuchita ufamba moyeni, uyavonywa, ushaya ngempama. Dog. Be loyal. Kaso chita mele siphele right now. And laba abashaya abantu. Stop GBV. GBV. Mas in. Fambise moyeni. So biza welcome ukhala uba nomunye ufambise uJones Jones Lavas. Lavas. Bani mun eish basaphelele for nomusa cishe ngikhoda hey ngithola sifuna wonke umuntu ofamba emoyeni. So stop the cheating, stop the abuse. Say no please. Marawa. Please. So thank you for watching, guys. If you're still here, subscribe, like, comment, share. Nyazi senza kasani forever. So safuna ukusho something. Nah, Alright, namhlanje. Thank you guys. We out.